namuhla plus Mveli. nasemo Yeni. haleluya kutshintsha imvelaphi kungena imvelaphi yomoya Ngcwele. lapha ubelethelwa Khona. kwesibili. Bili. Nguva kahle mfundisi wami. Nguva kahle mina. Nguva kahle. Ubeletha kwesibili embusweni wasezulu Lwini. uhamba Beni. kodwa Fundiswe. kodwa Ndiswe. elukuthobela Ndiswa. ngoba uzokhipha lo moya omdala ufaka umoya Musha. ongowasezulu Lwini. enkambiso yasezulu Lwini. nokulalela kwasezulu Lwini. ujide emhlabeni unakeza sezulu Lwini. ayike lapho ithenakani zasezulwini nibane Beni. ngoba ningabasezulu Lwini. nihamba Beni. asamblifu njanra Beni. Hallelujah. Hallelujah. Abo yofeyila kulesikolo lesi ngoba usidom. Ngoba usidom lesekudala. Lana kufuneka bo A+ kuphela kulesikolo.